Eh sanibonani. Hey bafowethu, ake nginibingelele futhi. Ngoba ngikhuluma neAfrika yonke, sengizothi bantu base-Afrika. Kodwa mangikhuluma nalabo abakhethekile ngizothi eMzansi. Ngisalisebenzisa la eAfrika kulabo basemzansi. Angithi iAfrika abayifuni. But la ngikhuluma neAfrika yonke. Ake siwakhulumeni ke amaqiniso. Umdali uthi kwiQuran, man qatala nafsan bighayri nafs. Yazi umuntu obulala omunye umuntu kungasuka ukuthi yiso ngeso, kungasuka ukuthi lowo muntu loyo naye ubulele, uvela umbulale nje omunye umuntu. Lento le ikulethele inkinga mfowethu. Ingcaba ayikho inyanga, ngezwe inyanga zikukhohlisa, zifuna imali kuphela. Ayikho inyanga eyolapha leyo nkinga leyo wena osuyiqalile ngoba uzethe wena igama elisha bazali bakho abangazange bakwethe lona. Usuwumbulali ongenanembeza futhi. Uyoba umhambuma, uyoba uzulane. You'll be roaming around in circles, ungazi noma uyemuva noma uyaphambili. Inyembezi zomuntu aziweli phansi. Ukukhala kwabantu abakhe, ukukhala komndeni wakhe, ukukhala kwezihlobo zakhe, ukukhala kwabangani bakhe, ukukhala komphakathi aphila kuwo, ukukhala kwabantu ade sebenza nabo. Inyembezi zabo bonke labo bantu labo aziweli phansi. Lalela-ke. Mina inkulumo yami yanamhlanje iqonde kule ngane lezi eseyibulalana sengathi impukane. Ake ngibuze weingane zakwethu. Ngempela amasoka nezintombi kwagcina ngathi ukufika nje ku1999 kwabe aphelile amasoka, kwabe ziphelile izintombi. Thina masikhula sakhula insizwa iqonywa igodi zonke. Zonke igodi insizwa iqonyiwe. Uyabona? Kulapho ke mina engathola khona izibongo zokuthi ngingonyama edlela ezithebeni, ezinye ingonyama idlele emahlozini. Kulapho ke mina engathola khona izibongo ezithi uma qhamuka kunyonya insizwa kubaleka izintombi zibe zingesabi yona lensizwa kodwa zibe zesaba amasokazo. Ngayithola lapho lezo bongo lezo. Iziyabule zensizwa inkunzi emanqindi. Izibongo zami ke lezo. Ngayitholiswa ubusoka, igalelo enganginalo ngobusoka. Bafowethu kumnandi ukushela. Kumnandi ukushela umuntu wesimame. Yazi ke ngiqophisane nje ngamazwi nayo intombi ibonisa ukuthi hayi nami ngiyintombi yakwethu, ngiyazizwa, ngiyintombi ngiphelele. Nensizwa nayo lokhu ifikile igadlile, ithi gegela ntombi zonke ziyangigegela zalabantu zebantwini, akukho ntombi yaqoma inyamazane sikhona. Nenganaphendi yangena edisco, nenganabasket yangena emakethe. Uyazi uyibongela intombazana. Uyibonisa intombi. Yazi ithi noma inyosi noma inyosi seyiqala manje idakwa, kodwa idakwa izwile ukuthi hayi igadlile lensizwa. Nina banamhlanje mina ngisazi ukuthi inkinga yenu yini. Anibulalane nibuya ngokuzolala. Ungabulala umntana womuntu, umbulalela ukuthi uthe akasakufuni, noma umbulalela ukuthi umtholile ukuthi useyajola nenye insizwa emshelile njengawe njengoba nawe wamshela.
bese uyambulala. Uyisishimane. Kusenokwenzeka ukuthi umbulala nje naleyo ntombi leyo, uyibulala nje ngoba wayithola ngomuthi, wayenyangeni, awuyishelanga le ntombi, wakhombisa ubugagu bakho ukuthi wena uyinsizwa yakwenu uyakwazi ukushela. Nani nina amantombazane nibulawa nje ngoba nani nidlisa zona, nidlisa amadoda, nidlisa ama-boyfriend. Uyamdlisa lo muntu lona, mawusumdlisile, mayesenza lento le wena omdlisele yona, useyakucika. Usabathe uye etoilet ula emva kwakhe, angithi umdlisile. Usabathe uye next door kumngani wakho ula emva kwakho, usabathe uye store ula emva, udliso uwe lo muntu. Mawusuke lapho sowuthi uyakucika, useyakudina, usufuna ukumlahla. Lento omfake yona uthini ngawe? Uthini ngayo? Mayesekubulala thina sesiyakhala, kanti awubulawa uye, ubulawa yilento le wena omfake yona. Mantombazane nisebancane, ma-2000 yekelani ubushimane ningamantombazane. Ma-2000 yekelani